Siyathanda support yenu YouTube channel, subscribe lapho. Mfundisi Mpungose weshibeka sizenzo dlalini emsebenzini. Namhlanje sithi 38. Verse 37. Kepha ngosuku lokugcina olukhulu lomkhosi uJesu wema wamemeza wathi, uma ekhona owomileyo akeze kimi aphuze. Yes. Verse 38. Okholwa yimi njengokusho kombhalo esiswini sakhe uyakugobhoza imifula yamanzi aphilayo. Ophuzayo ulawa manzi omikha abo simubele umama esangena semshale izandla kakhulu. Ophuza ulawa ngosuku lokugcina lwalemvuselelo kakugcina uJesu kodwa kugcina imvuselelo. Hayi ukuthi gcina ukugcina iyophinde futhi vele ibe khona neyotshelwa. Kodwa kusukela ngolesithathu uNkulunkulu ubehambelele indawo yaselindelana. Nangolesine olesihlanu namhlanje. Lenda besifundayo ngelinye ilanga kwakunomkhosi. Ngazi noma wamasundu noma wamadokodo kodwa kwakuhlala isikhathi eside noJesu. Ngokwesiko labaJuda wayekhona kulowo mkhosi. Ngoba khona engithanda ngoJesu umpostoli wayengaveli izinto ayixeka, wayethanda ukungena phakathi kwezinto ayibuke ukuthi abantu bazenza kanjani. Kodwa into engiyithanda ngoJesu bekungenzeki ukuthi azimbandakanye nento umenyiwe noma kamenywanga, azimbandakanye nento singekho isizathu esimenze wayimbandakanya naleyo nto. Ngikhumbula kahle ukuthi ngelinye ilanga mfundisi wami bake bamema emshadweni wasekhana. Uma ufunda iBhayibheli lithi isimangaliso sokuqala sikaJesu. Basimemela nje uJesu, asazi noma babemthanda ngempela noma babezudumo lwakhe noma babethi bazomakhela ugobe. iBhayibheli alichazi kodwa wathola i-invitation waye uJesu lomshado. iBhayibheli lithi sekwenzeke konke emshadweni kwaphela iwayini. Ngifuna nje wazi into yodwa ukuthi uJesu engabakhona endaweni isuke sikhona isikhala, isuke ikhona into azoyenza uJesu. Akwenzeki uJesu abe sendaweni bazalwane ingekho into azoyenza. uJesu noma ithuba ungemvulele, ithuba liyayivulekela limphoqe ukuthi ngoba uJesu sekhona akube khona into ezokwenzeka.
lithi iBhayibheli laphaya kwapheliwa wasesuka umama kaJesu Maria wathi abasena wayini. uMaria usebenzisa umzali, usebenzisa umdala, ngoba noma uJesu wayemdala kunoMaria, kodwa noMaria wayemdala kunoJesu, noJesu emdala kunoMaria, noMaria emdala kunoJesu. Yabona ukuthi kuzalana abantu abadala, umuntu omdala azala umuntu omdala kunaye, nomdala azalwe omdala, kwaxovaxovene nje. Uthi abasena wayini. Wavela uJesu ngalelo langa mpostoli, wavela emdala emkhulu kunoMaria, waphendula njengomuntu ongathi akananhlonipho, wathi mama ungene ngaphi. Ingathi uthi nani into eyiqondene nawe, ungayinaki into engahlangene nawe. Mawubuka ungathi ubuluhlaza, kanti akubona ubuluhlaza ubuJesu, uKristu. Waphika ukuthi uMaria sekhulumile, indlebe izwile, noma ngathi ngene ngani kodwa usezwile. Uma sekuzwile lokhu uJesu, uMaria akanandaba ukuthi irespondi kaJesu izothini, kodwa uMaria kwakhona into ekholwayo ukuthi le ngane engiyizele ayifani nabanye abantu. Waqonda ngqo kulaba, wathi nanoma yini athi niyenze. uJesu azangathi ngizokwenzani, wathi ngene ngani ngokwami mama. Nanoma yini athi kwenzeni anokwenza, waseyithulela noMaria. Usethi kuJesu, gcwalisa izimbiza zonke ngamanzi. Zagcwaliswa imbiza zonke ngamanzi. Ake sithi amanzi. Abafundi abathi water, abafundi isibhunu abathi water, abake bahlala ekhona abathi metsi, abakwaZungu abathi amada noma cubana. Ake sithi amen. Bayigcwalisa imbiza. uJesu wenza into elula, ulula isandla ukuthi baba, ngiyazi ukuthi uyanizwa. Wabusisa lamanzi agcwele imbiza, wasethi uJesu, khanini niphuzisa abantu. Kwangathi uMaria uthi mthe hamba mana. Ake sithi amen. Nifuna nje ukuthi uJesu akwenzeke, afike abe phakathi kwabantu ingekho into azoyenza. La sifunda khona kwakuwumkhosi, mase kuhlakazelwa mpostoli, wabona uJesu ukuthi abantu bafike bomile, angazi insuku zazingaka befikile la, futhi bahamba abantu bomile. Ngamanye amazwi bahlale lapha ngamalanga bekhempile emathendeni. Uyabona uJesu uyaboshela amakameli, abantu abacebe kakhulu babophela amakameli, abacebe kancane babophela amahashe, abacebe kancane kunalabo babophela imbongolo, abeyinyawo balungisela inyawo sebefasa ihlanga ngoba amaleveli ngamaleveli. Makuziwe ebukhosini abantu kusekuza inhlobonhlobo. Wabona uJesu ukuthi sekuyahanjwa kodwa ikhona into laba abantu abashoda ngayo. Wabona ukuthi mpostoli ngeke ngikhulume ngoba umhlangano uyahlakazeka manje, and bengikhona from day one, namhlanje kuyahanjwa. Angiboni into ebizelwe lapha ngoba abantu bafika bebhema bahamba bayabhema, bafika bephuza bahamba bayaphuza, bafika benamanga bahamba banamanga, bafika behleba bahamba bayahleba. Akwazi usathi-ke ukuba kwakungelithi ematsheni intaba lentendeka wayogibela pha igwetshe, gibela sokwami ngisanda ukuqala ukushumayela ngani
ngagibele ethuneni impostoli, ngagibele phezu kwethune babana, ngagibele ethuneni. Ngizoba oh. Khona babecula cishe ngashinto zabantu. Bekhona sikusale kancane bakingene, bakusele kancane bakingene, bakusele kancane. Abanye ababona abadakile. Abingene. Yacasuka into kaNkulunkulu engaphakathi ngavele ngagibela phezu kwethu. Ngathi uJesu lidwala ehlane. Hallelujah. Ngathi umphelo ophephela. Angibiziwe, angicelwanga, angivali ngamthandazo ethuneni, ngangicwela amandla emvuselelo yokufangeni. Kwakuthi ikhona nekhona kusebhasini, kuseteksini, kuhlangenwe ngani ngivele ngisukume ngeme ngenyawo. Ngithi akobe. Ake nisho amen manje khona. Ngavangela kuloya mncwabo ngemphe kwethuna. Ngathi mangiqeda amandla la esibindi bengiwezwa angishiya ngabuyela ngaba umuntu. Ngabona enye insizwa isikhathi sithi ifuna induku. Icala lamani likhulu kakhulu ukuthi ngashumayela ngabizwanga nokuthi ngashumayela kanjani ukuthi iqala ngagibela kwephe kwethu mina ngabona ithuna liyimpiti ngabona li-stage ngoba ngimfishane ngabona kuyona ndawo engagibela kuyo engagibela langivumela ngaphakama bathi ethuneni pho agibela kwethu bathi abantu yena Mpungose lo ohlala esithuke besabazulu nathi abantu uye bathi namhla ngancipha ngaphela nganyamala. uJesu ubona sebeqala abantu balungela ukuhamba. Uthi moya khona womile. iBhayibheli lithi wema thu wamemeza. Abanga uJesu okhulumayo kodwa ngalelo langa wema number 2 wamemeza. Wathi moya khona umemezelani impostoli umemezethe ngabikho ngezwa ukuthi nami uJesu ememeza. Uthi moya khona womile akase yini aphuze akanandaba ukuthi laba bantu bebeqoqwe ngobani abahlonishwa kangakanani abadume ngani abazwa ngani. uJesu ubiza abantu babantu ubiza abantu ababezemhlanganweni nabanikazi bawo. Khimayikhona umile akaseke maphuze wasetokholwa yini njengokusho kombhalo esiswini sakhe kuyogobhoza imfula yamanzi aphila. Abantu bathi hlengelele ngoba izwi lakhe lalingahambi lodwa lalihamba nomlilo linogcobo bezwi into angazange bayizwe. Kwakungekona okokuqala behamba umkhosi, kwakungekona okokuqala behamba lo mkhosi, babeke bayihamba eminye imikhosi uJesu engakabikho, kodwa ngalolu suku lomkhosi uJesu wehluleka ukuyibamba. Makhona womile akaseke maphuze. Abaphuze kuye-ke isimo sabo siyashintsha. Abaphuze kuye-ke izinto zabo zibe zisafana nezabanye abantu. Ngikhumbula nami ngina 20 years ngo-1984 ngangisemandeni ngilimbungwana ngifake ijazi lami elihlaza elolinda elinesiphambano eside shama hlombe ney'nkanyezi ezimbili. Kwakungela ukuthandaza entabeni. Ungangibuzi ukuthi kwakungelani bangafuna kuhlangene nawe lami kwakungelami ijazi. Yafakaza intombazane ifakaza ngoJesu iyibamba iklethizayo kwakuyile nhlobo ethanda ukugqoka ikete ezinde njengomama uncane. Ithi siyibambe iqoqa ithi ngixolele ngiwumuntu wesifazane sitshe simthakathaka. Ithi kodwa nginendaba zithi ikhethi iyaca ibuye iqoqa ithi ngixolele angifanele. Yena ngapha lo muntu washumayela elokhu ebeka isandla edolweni athi ngixolele. Ethoda khona into eyangehlela ngaphendula ubufakazi. Angiphendulwa ngayivesi ifakazi
Ithi uJesu wafika empilweni yami, wafika ey'ntabeni zami, ngithi kwathiwa nginemoya emkhulu ngikhonza abaphansi. Ithi kodwa kwaphakanyiswa uJesu impilo yami yashintsha. Ngisiyoni bazalwane kade ngasonta eyona nangiyinikelanga ngaphaphamela khona, ngangigula ngasuke yona. Azange mina ngiyikhethe inkosi eyona, ngavele ngaba yisiyona, ngavele akezeke ingaphuzi. Uyabona kumanye waphuza kulo mthombo uJesu. Ngifuna uma ngikhuluma nalabo abayinikele kuJesu bangilalele kahle ukuthi aningene nje entweni ephephukayo, aningene nje entweni ugqibkhowe, ningene kuyinsimbezo ezinye, ningene kuyikakaraba, ningene kuyinkosi yamakhosi, ningene ku-Alpha no-Omega, ningene komdala wethu. Ningene kangizothi nilele yena engalala, kalala ozela kalala. Ningene kuyisinkwa sokuphila, ningene kumanzi okuphila. Bakhona imvana kaNkulunkulu esusa izono zezwe, u-Alpha no-Omega, omdala kuney'nsuku, owayekhona khona, oyobakhona kusebephakade, owavula indlela olwandle, wavula umhlabathi, wavela umhlabathi owomile, wawela u-Israyeli. Ningene kuJesu Kristu igama lakhe idwala lamehlane, umpheme ophephela. Ningene komunye okwathi mayifika laphaya abantu sebomile, washawa lelo dwala, bathi bashaya idwala umpostoli, kanti bathinta yena, kwaphuma amanzi. Ayekhona amadwala ayengazange akhipha amanzi, bathi bashaya leli dwala, kanti leli dwala yidwala lamadwala. His name is Jesus. Ningene kwindoda yamadoda ayangena abafundi bavalile eJerusalema, babehlala emphakeni kaSolomoni ngaphumi, nize nembathiso amandla, yabonakalisa ingaphakathi, iminyango ivaliwe, yathi ukuthula kubenani, bangagali ukuthi ingenephi, ngoba uJesu ongena noma aphi, uJesu ongena iminyango ivaliwe, futhi uJesu ophuma iminyango ivaliwe. Mayikhona omile, akezeke imaphuzi. Lelo dwala enamanzi lakho kushantalabasa. Ngithe ngwaphuze once ngoba zongibambezela ngivele ngiqede nje igame yamanzi ngiyiqede. Yedwala abathi bathakatha wena, shakatha mandadala babosiyanda, izinto abayithumele kuwe ngifuna wazi namhlanje zibuyela kuba. Bathi bathumela ikhofa, zithi size zinokho ifica umlilo, zibuyela kuba zithi siyasha. And as well as we are saying that assignment, in the name is human apostle Uganda as come and we got this is all good delala. I can show amen money card. Simple pumila sibiane mo fasiga 7 Hatinga namandla. Ankathanga nodoli nje. Aninikelela ngakuthithi be. Nginikele ndodeni eyakhuluma noLazarus ethuneni. Kufuna kusuka namhlanje sazi bazalwane ukuthi uJesu akayenzi into akwazi ukuyenza, wenza into angakwazi ukuyenza. Lana ninikele kuye, lana
esimkhonzayo ugada lapho ohluleka khona ebesethi take over. La uhluleka khona ebesethi take over. La uhluleka khona ebesethi take over. La uhluleka khona ebesethi nikhonza umuntu ogadayo ukuthi uhluleka uyakuyeka makusahambeka. Ake nishawo amen maneko. Maye bonke akusahambe kuvela asondele ngomhlane wakhe ebese yakubeletha. Ake nishawo amen maneko. Betha abalandela unompostoli bethi bekadinya usibona ukuthi kuhamba abantu ababili kodwa manje sibona istep senyawo zomuntu oyedwa. Kanti ukuhluleka kwakho usekuthathile wakubeletha nakhe emhlane. Idwala labantwana inkosi yamakhosi eyathulisa isivunguvungu namazolo akhe athula athi do. uJesu linda abantu batatazele baqede ebesavela yena. Ayikho into ayibona bazalwane akozeli akalala kodwa that day kwakungathi dadewethu lele uyozela. Lithi iBhayibheli wayecamela emkhunjini ecamela esicamelweni emhlabisana emkhunjini kwasuka isivunguvungu namaza ulwandle lwasuka ucwilisa umkhumbi. Bazama oPetro ngendlela abathi nabo bazinawo babona engathi yasehlula baqonde umsamo lapha khona ngoba uyayeka kuye. Bathi Nkosi asikesi ukuphazamisa siyazi ukumoya kodwa sengathi usuthule kakhulu siyafa. Babe nakabi nako ukukholwa kwakumele uPetro noma umkhumbi noma amazana noma ulwandle lungenzani bevele belingisa umuntu ojola nomuntu oshaya ukarati noma ojola nomuntu oboxing noma nomuntu ojola nenkabi noma nomuntu ojola nomthakathi ngeke besitabo njengalowo muntu. Ngathathu nje bulaqobile nje mawajora nokabo ngalalo khululeke uqala ukukhulula zonke lesikole leqolo uhlangulana umuntu uzovuma le ujola nekabo lana uthokoze nomhlosha isayina uphuza amakale nje ulale uyazi ulelene nosikantshontsho kwakumele ba relax uJesu khona. Bathi kwakufanele nje mangipostoli babukuthi siyokesiboneke namhlanje umkhumbi amanzi ecwilisa umkhumbi ukhona uNkulunkulu ngoba uJesu uNkulunkulu. Kwakumele baphinde ithanga bathule sengathi ababona ukuthi bavele bangamethemba kwakona lapho bavele bakufusa bathi wathula sifana ukuthi uJesu mina abantu bokukholwa okuncinyana wasebedlule babele eceleni waseqonda qonke esimeni. uJesu oqonda esimeni. Ake sithi amen. uJesu oqonda esimeni. Nini ke nifike kahle nifike umuntu oqonda esimeni ngqo. Lesi sima bengathi siyawehlula ukhona esimeni osedlulayo.